lethu asifuni ukudlula kulolu siza, asifuni ukudlula kule great tribulation. That's why we are praying for a rapture. Kudala abantu bakaNkulunkulu belokhu bevele behlukumezeka, bengathandwa, bengamkelwa, eziningi izinto zilokhu zenzeka. The more mina nawe singayifuni leyo nto ukuthi yenzeke, it's the more singeke siqualifye ukugqoka lezi ngubo ezimhlophe. And ke manje the more we are compromising, siyazi disqualify kulabo abagqoke lezi ezimhlophe. Ngoba laba yilaba ababuya usizini olukhulu. Pastor Gino Jennings invites you to join us for our first combined South African Holy Convocation at the Ellis Park Arena, 29 Bertrams Road, New Doornfontein, Johannesburg, 2094, South Africa. Services are Friday, August 7th at 5 p.m., Saturday, August 8th at 4 p.m., and Sunday, August 9th at 11 a.m. The first combined South African Holy Convocation at the Ellis Park Arena. For information, email fc.johannesburg@fcooljc.org. Welcome once again kwikota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele, sibonge umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge nje kuumusa, silokhu sihlangana sizokhuluma nje lezi indaba ezimnandi, sishare, sakhana, sikhulisana, sisizana lapha nalapha ngomusa nje wenkosi uJesu Kristu. Sambonga umoya ongcwele. Ngiphinde nginibonge nje bangcwele kwizindawo zonke. Nilokhu nibuya nibukela. Sabonga kakhulu, ni commenta futhi kahle, ni like, ni subscribe futhi ukhulisa lo msebenzi, siyabonga. Nakuma channel members siyabonga nje kakhulu bazalwane kukhulu enikwenzayo cause ukusupporta ukuthi lo msebenzi mawungafi sikhona. Siyanibonga nje kakhulu ngakho konke lokho kuhle enikwenzayo. Inkosi mayingcine nibusise. Kokuqala ukuhlangana nale channel ngizothi nje awulahlekanga, usendaweni right kakhulu impela. Like asikhuluma indaba nje ezimnandi, indaba nje ithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Namhlanje futhi sizongena lapho. Ake sibheke namhlanje endabeni yesambulo ku chapter 7. Indaba yami nje lapha ku 13 no 14, but asiqale before siqale ku verse 9 ukuze sokwazi ukuthi sizwe kahle isambulo Revelation chapter 7 ku verse 9. Isihloko sakhona sithi a multitude from the great tribulation. Abantu abaningi laba abaqhamuka kusizo olukhulu. Okay, ku verse 9 ithi, after these things I looked. uJohn obhalayo nguye futhi okhulumayo lapha. And behold, a great multitude which no one could number. Babe baningi ke laba bantu. Uma ethi which no one could number, babe baningi, of all nations, beqhamuka kwizizwe zonke, tribes, peoples, beqhamuka kuma tribes, kwizizwe, kuyindawo, kubantu ngokuhlukahlukana, and tongues, nezilimi ezahlukene, standing before the throne and before the Lamb. Bemile ngaphambi kwehlalo sobukhosi naphambi kwemvana, ngaphambi kwewundlu. Lithi clothed with white robes, begqoke ezimhlophe. Clothes with white robes. Bonke kushuthi kwakumfane i-uniform yakhona. Ngendlela akhuluma ngakhona lapha uJohn uma ngabe bhala, uthi bonke babegqoke ezimhlophe laba bantu. Uthi with palm branches in their hands, ezandleni zabo baphethe ama-palms. Bonke futhi. Right, asufunde nje u10 no11 no12, but soqala ukuthi siqoqe la ku verse 13. Ithi, and crying out with a loud voice, saying, bonke salvation belongs to our God who sits on the throne and to the Lamb. 11. And the angels stood around the throne and the elders and the 4 living creatures, and fell on their faces before the throne and worshipped God, saying, Amen, blessing and glory and wisdom, thanksgiving and honor and power and might be to our God forever and ever. Amen. Yaqala ke la ku verse 13 indaba nje yethu yanamhlanje. Bengenzela ukuthi si understand kahle la mangabe siqala from verse 9. Right. Ithi ku verse 13, then one of the elders, omunye
Wama-elder uyabuza, answered saying to me, then one of the elders answered saying to me, who are these arrayed in white robes? Uyabuza, ngobani laba abagqoke ingubo ezimhlophe? Ubuza uJohn. And where did they come from? Futhi babuya kuphi? 14, and I said to him, Sir, you know. Uthi waphendula kuJohn wathi, Nkosi wena uyazi. So he said to me, this elder, ephendula uJohn, he said to me, these are the ones who come out of the great tribulation. Mhlampe nje ngime lapho okwamanje. Uthi uma ngabe i-elder iphendula ithi laba yilaba ababuya osizini olukhulu. They come from the great tribulation. Ngiyazi-ke ukuthi masikhuluma about the great tribulation sisuke sicabangela this coming future thing ezayo vele khona kuyeza lokho kokuthi amaKristu azawubulawa kuyokwenziwa yonke into ngoba nenhlupheko nje enkulu lesingakaze saze sayibona. Siyeza lapho but manje ngoba sisesela asikhulume ngalokhuhlupheka okukhona nakho lokhu kuhlupheka okukhona okwesikhathi samanje kuyawela under kwi-great tribulation ngoba uma ngabuzwa laba abantu laba abaningi futhi no one could number them ngendlela ababaningi ngakhona kusho ukuthi laba ngabantu from old generations kulokhu njalo generation after generations bephenduka bebuyisana noNkulunkulu and bonke uma ngabe uthi uyabheka uma ephendula lo wama-elder uthi bonke babuya kwi-great tribulation okusho ukuthi ukuze uqualify ukugqoka lezi ngubo ezimhlophe ngoba umbuzo wakhe la awubuzayo ilo othi ngobani laba abagqoka ingubo ezimhlophe. Lokho kukodwa kukwenza ubone ukuthi ukuze ukwazi ukugqoka ingubo ezimhlophe kusho ukuthi kunama qualifications okugqoka ingubo ezimhlophe. Awuveli nje uqhamuka usiyogqoka ingubo ezimhlophe ngale sewunoNkulunkulu. But ukuze ukwazi ukugqoka ingubo ezimhlophe you are to qualify. Ngaluphi uhlobo? Ngoba ebuza nje ukuthi ngoba abagqoka ingubo ezimhlophe futhi baqhamuka kuphi? Siyathola futhi ukuthi laba baqhamuka khona la emhlabeni akusiba abantu mhlambe abakwade kuama creatures mhlambe abephila somewhere ezulwini cha babuya khona impela la emhlabeni wona lo siphila kuona. Uthi uma ngabe phendula verse 14 uthi these are the ones who come out of the great tribulation babuya osizini olukhulu belukuphi lolu sizo olukhulu khona la emhlabeni. So meaning ukuze ukwazi ukuqualify ukuthi ugqoke ingubo ezimhlophe you are to go to a great tribulation. Lena ke thina abantu abaningi esingamakholwa futhi ngoba nje lapha ngikhuluma nomuntu okholwayo othanda uJesu Kristu othi futhi ngisindisiwe. Iningi lethu asifuni ukudlula kulolu sizo, asifuni ukudlula kule great tribulation. That's why we are praying for a rapture ukuthi ngathi ngavele yenzeke ukuze singeke sidlule kwi great tribulation. Siyayisaba lento ezayo kodwa siyathola futhi ukuthi laba yilaba abadlule kwi great tribulation. Before kuze lento esiyisabayezayo khona this great tribulation eveli lokho ikhona even namanje amakholwa avela yabulawa kumanje amakholwa avela wamkelekile even kumanje. Ngikhuluma mina ngomuntu othanda uJesu ngeqiniso, ngikhuluma ngomuntu mina omele izwi likaNkulunkulu ngeqiniso, umuntu oshumayela uJesu Kristu enjengoba enjalo engamqubi nalutho. Kumanje labo bantu abamkelekile, kumanje abathandwa. Ngikhuluma mina ngabantu abahambayo bethunywa inkosi ukuthi hambe kuleli abandla leya, ufike kuleli abandla udeliver this message. Uma bemvumelile ayideliver for a first time mayeqeda lapho bambizele eceleni bamkhuze bathi ungaphinde la ekhaya sikhuluma ngalendlela. Ngikhuluma mina ngomuntu othi uma ngabe ephinde buyela khona lapho kuthiwe I know wena awume kancane. Khosi ayikho into ebhlungu njengokuthi unikezwe imessage yinkosi ithi hamba uye kuloya muntu noma kuleli abandla noma kulaba abantu ufike ukhulume uthi afika kubona bavele bangakwamukeli
because le message idla wena ukuthi manje uyideliveranga le message. Idla wena ukuthi manje wena ukwazanga ukukhuluma nabo ngoba abazange bakwamkele. Mhlawumbe uthe ukhuluma nabo bavele nje bahumuzela babonisa nje ukuthi cha asikunakile, or else bavele bangakunikeza even nana chance yokuthi uzuze ukhulume nabo. And leyo nto leyo nje iyodwa nje ibhlungu. Iyawela under kwi-Great Tribulation, iyawela osizini ngoba wena othunywayo ugcina manje uba umuntu othi hey angisazi kumele ngenze njani, futhi uzubone nawe even nakulalo mhlambe kulelo bandla okhonza kulona uzubone nawe ukuthi mina la ekhaya ngathi angamukelekile, ngathi mina ngifunwa. Uyazizwa naneyintshumayelo eziqhamukayo ezigudlayo ezingakuqondi straight zize kuwena straight, but uyazizwa lezi intshumayelo ukuthi zizoshaya wena. Kuzothiwa nje thula, kuzothiwa nje ungakhulumi, awume kancane ngalo Jesu wakho, but abakuqondi direct. Ngani? Ngoba manje wena uletha izwi likaNkulunkulu linjengoba linjalo. Lokho nje kukodwa kuyawela osizini olukhulu. As a result, abantu abaningi ke sebaze decide ukuthi ivangeli balithambise. Balithambisile nje kakhulu abantu ivangeli ukwenzela ini? Ukuthi bamkeleke, ukuze bengeze ukudlula kulolu sizo olukhulu. Kanti cha, kufanele nje silideliver izwi likaNkulunkulu linjengoba linjalo. This Great Tribulation kudala lokhu yenzeka, kudala abantu bakaNkulunkulu belokhu bevele behlukumezeka, bengathandwa, bengamkelwa, eziningi izinto zilokhu zenzeka. The more mina nawe singayifuni leyo nto ukuthi yenzeke, it's the more singeke siqualifye ukugqoka lezi ngubo ezimhlophe. Njengoba ielder ibuza ukuthi ngobani laba abagqoka ezimhlophe? Uthi uJohn, Nkosi wena uyazi futhi uyazi nokuthi baqhamuka kuphi. Useyasho-ke ukuthi laba abagqoka ezimhlophe babuya osizini olukhulu kwi-Great Tribulation. Baningi lokho ukuthi akekho ngababala ngendlela ababaningi ngakhona. Ukuze ukwazi ukuqualifya, ukuze ukwazi ukuthi nawe ube ngomunye, ayithi siyamfunda lo Nkulunkulu, siyamthanda, siyafuna ukuyongena ezulwini. Be willing nje ukuthi ulimele izwi likaNkulunkulu, ulimele ekhaya la uqhamuka khona. Uma ngabe kuukuthi awamukeleki ekhaya la uqhamuka khona, kulungile ungamukeleki. Lokho kukodwa nje ukungamukeleki ekhaya kuusizi nje ukuthi abantu engizalwa nabo, mhlawumbe ubaba akangamukeli ngoba sengithatha ivangeli lika Jesu Kristu, mhlawumbe umama or abazali bami boyi2 abangamukeli ngoba sengithatha ivangeli lika Jesu Kristu, ukuthi nje ama siblings abafowethu nodadewethu omzala abasangamukeli mina, abasangifuni because mina ngimelele lizwi likaNkulunkulu, ngimelele liqiniso likaNkulunkulu leli elithi akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu yena yedwa owadala amazulu nomhlaba. Leli elithi akekho omunye futhi oyimediator phakathi komuntu noNkulunkulu ngaphandle kaJesu Kristu. Uthi mawuma lapho bathi bona, hey lo muntu lento ayikhulumayo thina saza amadlozi akithi thina, lo muntu uselahle omkhulu nogogo bethu aba amadlozi ethu. Uthi wena mawuma uthi hayi akusebenzi ngendaba yamadlozi lapha, akusebenzi ngendaba yokhokho nogogo nomkhulu, la kusebenza indaba yomuntu noNkulunkulu, la kusebenza indaba yokukholwa kuJesu Kristu. Labo zalwa nabo bangakwamkeli in such a way futhi ukuthi baze bakuhlamuke uma ngabe kubiza ukuthi bakuhlamuke. Lokho kukodwa kuusizi olukhulu. Iningi lethu asiyifuni leyo nto leyo. Iningi lethu siyayisaba. That's why we compromise so much. That's why we go as far as we can go. Ukuthi nje sizaw compromise ukuze ke manje ngizawugcina ngamkelekile okungenani. And ke manje the more we are compromising, siyazi disqualify kulaba abagqoke lezi ezimhlophe. Ngoba laba yilaba ababuya osizini olukhulu. Shuthi laba abantu abahlukumezeke kakhulu laba. Yilaba abantu abebeliphethe ivangeli lika Jesu Kristu. Uma ngibabheka laba abantu yilaba bebegcwele umoya ongcwele. Yilaba bebeholwa umoya kaNkulunkulu laba abantu. Yilaba bebeme esikhaleni belokhu nje beshilo bethi uJesu Kristu inkosi. And lokho kwabenza ke izwe langabathanda. And ngesikhathi izwe lingabathandi yabahlukumeza lento, yabahlupha lento. And ithe lento mayebahlupha lento baba sosizini ukuthi kanti thina samukelwa kuphi? Kanti khona lapha bamukelwa khona
ngelinye lamalanga bayoyithola sebegqoka ingubo zabo ezimhlophe. Ngiqhube ngilifunde lelizwi lithi, these are the ones who come out of the great tribulation and wash their robes and made them white in the blood of the lamb. Ngoba each and every time ingubo zabo lithi lelizwi bebeyiwasha zibe mhlophe, beyiwasha ngegazi lewundlu. Ngoba njalo mangabe sifunda lelizwi leli, njalo mangabe sime eqinisweni lalelizwi leli, siwasha lezi ngubo lezi singayiboni, lezi ezimhlophe. Njalo masilokhu sithi uJesu Kristu inkosi, sime eqinisweni likaNkulunkulu, lezi ngubo zethu ezimhlophe ziyagezeka kuphi khona lapha ya egazini lewundlu. Ake ngifunde nje ngithi ukureversa kancane ngiye kuJohn ku chapter 16 ukucwalisa lamazwi layo ngakhulumayo ukuthi lento lena esiyisabayo masingayisabini, masingakusabi ukuzondwa, masingakusabi ukuthukwa, masingakusabi nje, singasabi lutho la evangelini, ukuze sokwazi ukuqualify ukugqoka ezimhlophe. Masingacompromise lutho. Mawungathi usindisiwe ungumzalwane kodwa futhi utholakala engazathi awusindiswanga. Okay. Ithi kuJohn ku chapter 15 ngiyacwalisa ngalawa mazwi lawa ku verse 18 kwakhuluma uJesu ke la. Uthi if the world hates you, lokho nje ukuzondwa yizwe usizo olukhulu. But ke nawa amazwi uyasikomforta ke la uJesu Kristu ngalawa amazwi. Ngizokhamfatha nami abantu abayithole athi umuntu angisakwazi naye nokuthi mina ngiyesontweni. Angazi ngizoya kuphi ngoba even nasemasontweni angamkeleki. Manginikwe ithuba lokuthi ngikhulume futhi angikwazi ukukhuluma enye into, ngikhuluma ngoJesu Kristu, and mangikhuluma ngoJesu Kristu angamkelwa. Ngiyithola ngizondwa, ekugcineni ngicina futhi ngingasamukelekile, ekugcineni bese ngiyithola sengihlele ekhaya, sengiyikhonzela ngedwa ekhaya. Ngizothi ke kumuntu onjalo uthi uJesu, if the world hates you, umizwe linizonda, you know that it hated me before it hated you. Yazini ukuthi izwe lazonda uJesu Kristu qala before lizozonda thina. That's why wagcina bembethelile. That's why bagcina bemthuka bemkhafulela ngamathe benza yonke into baze bambethela babecabanga ukuthi bayaqeda ke. Konke lokho kwaqhamuka kuphi kuyinzondo. Uthi uma ngabe benzonda yazini ukuthi nami nje bangizonda. Shuthi nina njengoba nilandela mina nje khululekani ngoba nami bangizonda. Lalela ke ku verse 19 ngifuna izwi leyikhulumele lona. Ithi if you were of the world would love its own. Uma ngabe beningabezwe ayizwe belizonithanda ngoba vele izwe lithanda ngokwalo. Ende siyabona vele okwenzakalayo. Yabona umuntu owenza izinto nje zezwe ushesha gqama, ushesha vele nje like yonke into ezweni uyaduma ngayo yonke into. Okwezwe kuyagqama, okwezwe kuyavela, izwe liyakuthanda okwezwe ngoba kungokwezwe. Uthi kube nani beningabezwe, esho thina kube besingabezwe, izwe beliyosithanda. Yet because you are not of the world, ngoba sibonaka abezwe, but I chose you out of the world, kodwa sikhethwe kulo lona lelizwe. Therefore the world hates you, ngakho ke izwe liyanizonda. Woda minute nje uthatha uJesu uthi uyinkosi nomsindisi, yazi ukuthi usuqalile ungene kwi-war, usempini. Yazi ukuthi manje nake wena ke usuzozondwa yizwe. Ngoba nje okokuqala nje uqala utshela abantu abasondelene nawe bekwazi ubuphila yiphi impilo, mhlawumbe beniphuza nonke, benijola nonke, benitshontsha nonke, benenza yonke yabo nje lokho whatever bekade niyenza necrew yakho yabangani bakho. The minute uqala usuzobatshela uthi bangani bami mina sengisindisiwe, sengithatha uJesu Kristu, uphenduka enye inhlekisa. Bakuhleka basho zonke izinto lezi. Yabona nje ngani ngoba manje wena usukhethwe out of the world
kuqala kuziqala inzondo, baze babuye abanye bazosho bazokutshela bathi hey yazi zibani mane sikukhumbula the old you, yazi mani bewujoli and stuff naye yonke into. Hey, ever since mani wathatha lo Jesu wakho nawe hey usuyabhora. And ngesikhathi besho kanjalo ke baqala bahlehla kuwena, bahlehliswa inzondo, abayi understand lento ongena kuyona ukuthi ngesikhathi ubujoli unjani njani ujabulisa kubona, bekungesumoya kaNkuluNkulu ngaleso sikhathi, bekuumoya wezwe, umoya odukisayo. And ke manje usuthola iqiniso ke manje uyithole kodwa ize likuzonda. Lithi ku verse 20, remember the word that I said to you, a servant is not greater than his master. Yithi ke labo, we are his servants. uJesu ungumaster wethu, asikho bakhulu kunomaster wethu. Bese lithi if they persecuted me they will also persecute you. Uma ngabe bamshushisa uJesu Kristu, uthi nathi bayakushushisa. If they kept my word they will keep yours also. Uma ngabe baligcina izwi lami, nelakho futhi izwi, neleni izwi bayoligcina. Kodwa ke manje ngoba baligcinanga elika Jesu Kristu, nelethu kunzima ukuthi baligcine, ngeke baligcine. Uthi uma ngabe nami bangipersecute, and siyazi ukuthi uJesu ngempela futhi bampersecute, that's why bagcina bembethele esiphambanweni. Uthi nani bayokwenza okunjalo. And ke kufanele thina sibe ngabantu abanjani ke? Asibeni willing to be persecuted, asibeni willing ukudlula osizini olukhulu, asingalibalekeli, kufanele nje sidlule kulo. Is part of our journey. And that part of our journey will qualify us ukugqoka ezimhlophe. Ngelinye lamalanga nathi sibe kuleya number engabaleki yalabo abantu abaqhamuka kuzona zonke izizwe abagqoka ezimhlophe ezandleni zabo, abaphethe ama-palms ezandleni zabo. Ngizothi mina masibeni willing nje ukuthukwa futhi ungaphindisela. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu asho noma ngabe yini afuna ukisho kuwena, ungakwazi ukuthi uphindisele futhi mhlambe wena ubungamthuka even more, umthuke futhi naze abone ukuthi engiqondane nomunye umuntu la, but utholakala ukuthi ke manje wena ubanjiwe, akumelanga wena uphindisela, akumelanga wena uthuke, akumelanga wena ukhulume back whatever le ayishoyo, noma wenze back lokho akwenzayo. Lokho kukwenza ubone nje ukuthi yazi ngikwi-persecution, ngisosizini. Iningi lethu siyakusaba lokho, and kufanele sikulwele nje ukuthi masidlule. Yabo nje uma ngabe udlula kuzona zonke lezo zimo lezo, hayi man jabula. Kahle kahle we are to be worried uma ngabe we are not persecuted singamaKristu. UmKristu nje ikholo elikholwa kuJesu Kristu elingadluli kwi-persecution, I be worried ukuthi ngempela usabambe zona na. Ukholwa kuJesu Kristu kodwa udlula osizini elikhulu, be worried, usabambe zona na. Ngoba uma ngabe ukholwa kuJesu Kristu and you will qualify ukuyogqoka ingubo ezimhlophe ngelinye lamalanga, kufanele udlule osizini elikhulu. Kodwa uma ngabe ukuthi wena udlula osizini elikhulu, life yakho yonke nje smooth, kumnandi nje, konke kwakho kuhamba kahle, be worried, kungenzeka ungaqualify ukuyogqoka ingubo ezimhlophe. Ngoba abagqoka ingubo ezimhlophe laba badlula osizini elikhulu. Shuthi uma ngaba udlulanga osizini elikhulu ngeke ukwazi ukuthi uyigqoke. Okay, ithi ngiqedelele le ndaba le. 21, but all these things they will do to you for my name's sake, because they do not know him who sent me. Angeke ngigijime nje ngithathe this last verse, Matthew chapter 5, verse 11. Blessed are you when they revile and persecute you. Lelizwi leli libusisiwe uma benithuka benishushisa. Bazalwane, asivumeni ukuthukwa, asivumeni ukushushiswa, futhi ungaphindiseli, ungabathuki back, ungaphindiseli, ungabaphendule nanokubaphendula. Uma bekuthuka vuma nje ukuthi bakuthuke, kulungile. Ubukeke njengegwala la emhlabeni, kulungile. Wena bamba into eyodwa, blessed are you. The minute nje beqala bekuthuka, yithi wena saze sehle isibusiso phezu kwami. And uma ngabe uya understand ukuthi kwehle isibusiso phezu kwakho,
ngeke uzumthuke lowo muntu. Uma bekushushisa, jabula because kwehlisa ibusiso phezu kwakho. Ingakho lithi lelizwe, blessed are you when they revile and persecute you and say all kinds of evil against you falsely for my sake. Abanye ke bayoqamba amanga bakhande izinkulumo ezingekho, bahlanganise futhi ke manje thina sesiphila kwesinye isikhathi, bayoke bahlanganise izithombe ezithile namavidiyo athile, kuzama nje ukuthi kuzawumoshwa nje igama lakho, nje kuzoxovwa wena nje. Lithi izwi likaNkulunkulu mangabe beqamba amanga benisukela benithuka ngenxa yegama lami, kuphela ngenxa yegama lika Jesu Kristu. Uma bekwenza lokho ngenxa yegama lika Jesu Kristu, lithi blessed are you, jabula, bonga, ngoba wena uwela kwisibusiso. Le ncwadi esiqale ngayo kuRevelation ithi laba ababonayo begqoke ezimhlophe bonke babuya lapho osizini olukhulu. Bonke njengoba ubabona. Let us be willing and just accept. Kuyisibusiso kahle kahle. Kubhlungu. Asikufuni futhi. Kodwa at the same time futhi kuyisibusiso. Ngoba manje sothi sesinaye sesigqoke ezimhlophe. Ususho ukuthi nami ngadlula kwi-persecution. Bese uyasho ukuthi ingakho ngiqualify ukugqoka lengubo engiyigqokile emhlophe. Ingakho ngiqualify ukuthi ngesandla sami nami ngiphathe ipalm branch, isihlahla sepalm. Ngani? Ngoba ngadlula osizini olukhulu. So asingakubalekeli nje bazalwane, siphile emhlabeni impela nje weyinkinga, but asibambelele entweni eyodwa noma ezwini elilodwa elithi uJesu Kristu uyinkosi, yena wanqoba konke. Uma sibambelele kuye, we qualify ukuthi ngelinye lamalanga sawugqoka ezimhlophe. Ngiyabonga, inkosi ayinibusise kwizindawo zonke, inigcine nje wonke umuntu. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu, asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.